Selufikile usuku olukhulu lapho uXolani benoJabhile abaya ngalo emakhaya. Kumanje naba basemotweni esuka eGoli iye emakhaya eJozini kwaMhlabuyalingana. Eqala uJabhile ethi, Cha, inhle indawo yakini sithanda sami. Izintaba namagquma. Anyway, umnandi umoya oshaya kuleli zwe. Hhayi khona kuhle mama, usazobona wena sesisondela nje ngasezintabeni. Kunetshe elikhulu elilengela emgwaqeni, asazi-ke libanjwe yini, aliwi. Hayi, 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 Xolani, usungiqalile-ke ngalamanga akho. Sithi ngisuke eGoli nje, hayi cha, ubambele ekhoneni ngalamanga akho. Hayi ngibambile Xolani. Hey, hayi uyadlala wena, usazobona nedamu elikhulu elinebhuloho elikhulu elisabisekayo. Angithi uyabona lapha ezansi, lapha yabuka phela yabo. Idamu leliya. Sisazolibona kahle phambili. Leli damu yilona elisiphakela amanzi la kwaMhlabalingana. Kanti-ke futhi uma seligcwele kakhulu liyavulela aphume amanzi ahambe ngama-channels achithekele eminye imifudlwana ekhona khona lapho kaMhlabalingana. Lihambe njalo nangemifula kuze kuyophumela eMozambique. Kunomfula nje okuthiwa uPhongolo. Mhlawumbe sothi uma sesijikela ngale bese ngiyakukhombisa lowo mfula. Awubonakali kahle wona kodwa ngizokukhombisa. Ayi kunzima, hayi khona kuhle noma kusabisa nje msana sami, ngizwe nginefiye yokuthi kazi lolu hlanyo luwunkosikazi wakho luzongibheka njani. Mhlawumbe luzongiloya nje njengoba wathi wena ugcwele umuthi la ngakini. Ekuloye kunuka kuphi? Ye, uyabona lowo ngizothi nje uma ngifika nje ngibe ngimngena ngenduku. Kobe kungesekade negundane. Ngilahlele yonke into ngaphandle. Kobe kubuphihliphihli, ngifuna aphume phele phela kuleya muzi. Angithi ngenzela ukuthi mina nawe sibe free, angithi sithando sami. Manje abantwana bantu uzobenza njani sithando sami? Zothi geda, angifune lutho ezongihlanganisa mina nabo. Ngifuna siphile nokuthula kuleya muzi wethu mina dali. Kulungile, saza khona futhi sengijahe nje ukuyobona ukuthi who will be a starring kuleyo movie. Kuzoba yimina starring. Hayi suka Xolani. Amanga. UThokozile noSimanga bamile lapha phansi kwesihlahla baphuza ubhiya. USimanga eqale ekhulume ethi, yazi ntwana yami wawuqinisile uma uthi usisi wami uyaloya, ngimbone ngalawami amehlo, iyaloya leya nto. Hayi bo, kahle akushisa ukushiswa yini lokho wena lokho ngoba usisi wakho umeseka ngisho ezebheda. Yeyi ndoda, yabona nje lento owawuyisho yokuthi angimcekele phansi, sengiyayivuma manje. Hhayi unginyanyise kabi lo, ngifuna ukumudla kancane kancane noma nje ngimenze aboshwe ukuze ngizodla imali yakhe. Unemali eyithatha kuphi loyo? We usemuva ke wena. Hey usemuva ngempela. Awazi. Awazi ngempela. Angazi ukuthini. Ye wena. Phela loya muntu usungumise eThuba Primary School. Uqale kuwo lo nyaka ukufundisa kuwukuthi konke ubekwenza ngomshoshaphansi. Hayi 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 amanga amanga. Ayikho ke leyo nto leyo. Hhayi ke angisazi ukuthi ngimele ngithini. Kodwa loya muntu mfethu oba ngikutshela umisi mfethu. Nasimanga. Hawu yini manje? Nasimanga ayikho leyo nto, ngicela ukukhuluma iqiniso. Khona manjalo uThokozile wahlahla amehlo kwaba ngathi uhanjelwa inqondo. Uthe esuka lapho washiselwa washiselwa umuntu wabonakala eziphephetha waphelelwa amandla wahlala phansi waqala wadiyazela kuhle komuntu oqulekayo wambamba uSimanga naye esethukile. Hey hey Thoko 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 mfethu Thoko hayibo hayibo Thoko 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 mfethu ungayiyezi lento hayibo usizo usizo bo mfethu ungafi mfethu ngiyakucela mfethu ngicela ungafi kwenza kwenzakalani hayibo usizo usizo bo usizo wakhala kakhulu Simanga. Tungashisa impephe emsamo thethisa abaphansi masingakafiki isikhathi sakho linda linda tungahlaba imbuzi uhlaba inkomo. Sekuntambama, uDumazile usekhangwa yile moto engenayo la esangweni. Bephume-ke phandle nezingane beyibuke. Zijabule izingane uma zibona ukuthi ubaba wazo uXolani lo owehlayo. Zisuka ngamajubane ziye kuye ngenkulu injabulo le. Emva kweminyaka bayamgcina ubaba wabo. USibonga-ke yena nje akamkhumbuli nakahle ubaba wakhe ngoba wahambe esewuswana. Eqala uXolani ebehlike emotweni. Hey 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 fokofani kimi nina fokofani fokofani ephusha abantwana bayowa phansi benokuphoxeka okukhulu eqonde ukudumazile ngolukhulu ulaka lolu niselapha ni he kanti angashongo ukuthi niphume niphele la emzini wami engenelela udumazile hawu baba kasibonga iwona usawubona wakho lo emva kweminyaka wahamba la ekhaya ngoba usubuyiswa ibhubesi nje fokofa unendawo nalo msangano ngithi phumani la niphele phumani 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 emzini wami ngicela nje niphume niphele kulo muzi ngeke kubone lokho Xolani never udlala ngathi phela wena uthi asiyephi oh uhlusha inenkani yakho ngizokukhombisa ke mina edonsa udumazile ngesakahlo Awu baba, usungaze usixoshe ekhaya lethu ekubeni wazi ukuthi asinalo elinye ikhaya. Asinalo thina baba elinye ikhaya thina. Oh, woza lapha ke wena. Woza lapha kona swayini. Ededela ededela udumazile aye kubongeka ngejubane. Woza lapha wena sathane. Emjaha ngejubane naye ubongeke ethi galo yephuka. Usufundiswe inyoka ukuba nomlomo omude, eh? Ngifuna ukukunyisa wena. Xolani, ukuyilotha nje ingane yami. UXolani wayibamba ingane, wayifaka izimpama ebusweni kwaqhuma izinhlasi yakhala kakhulu ingane iqhubeke ifake izimpama wafika udumazile ezobamba uxolani yini lo yenza uxolani ushayelani ingane yami eh xolani uyazi ukuthi ngizokubophisa mina eh ebamba uxolani izandla embamba naye wena udinga nje ijele ngiyabo udinga ijele xolani lento yenza uxolani lento yenza uxolani ukuthi uvele ushaye ingane yami lento yenza uxolani udinga ijele phela wena udumazile ube seqonde emotweni kaxolani Wazama ukuvula isicabha ngebhadi zase zikhiwe ngaphakathi. Zikhiwe uJabhile naye osevele waphaphatheka ngomzuzwana nje. Ememeza uDumazile. Yabona sifebe, awuphume kule moto. Ngicela uphume la emotweni, ngingazokulayida nemoto. Ekhuluma uJabhile engaphakathi emotweni. Ubani isifebe? Awungazi wena. Awungazi kahle wena. Webongeka, bongeka, awuthatha ipetrol lapha endlini uze nawo la. Ngifuna ukukukhomba abantu wena. Ungithathele indoda uze ungithathele nomuzi pho. Masangana. Indoda ibingeke kwenzani lento engafundile le. Ube sefika uBongeka nopetroli wawuthatha uDumazile wathela imoto. Ube sememeza uJabhile ekhala engaphakathi emotweni. Wasuka uXolani ngelikhulu ijubane wahlitha isigubhu sikapetroli kuDumazile wasilahlela kude maqede washaya uDumazile ngempama wamhudulela ngaphandle. Ube sebuyela ekhaya wathatha induku phansi waxosha uSibonga benoBongeka wababhaxa nabo bakhala abantwana begijima bayophuma ngesango. UDumezile memeza uzosola Xolani umhlaba lo uzosola Sathane. Ahamba uDumazile nabantwana. Baba kulungile makuyintando yakho okwenzeka empilweni zethu. Kulungile.